Ngibingelele bantwana benkosi ngale mini yanamhlanje. Kulelo chungechunge lokukhuluma ngobuNazaretha obuyinto yegugu kuNkulunkulu azikhethela yona ukuthi abafuna ukuphila impilo yakhe abothatha isifungo sobuNazaretha impilo yabo yonke. Ngithi-ke owami umshikashika usekutheni ngiyafundisa ngobuNazaretha esizukulwaneni esizayo nesizukulwane esiyofisa ukwazi ngenkolo yobuNazaretha nalokho okwafundiswa uShembe ngobuNazaretha. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngendaba yokufa nempilo emva kokufa. Lokhu ngikususa ey'nkulumeni esengike ngazizwa ngazibona kuphikiswana ngakho ngendaba yokuphila emva kokufa. Kunombango khona phakathi kwamakholwa ngendaba yokufa. Abanye bathi uma abantu befa bayahlala balindile emathuneni kuyoze kubuye uJesu bese beyavuswa emathuneni bahambe ngey'nyawo baye kwehlulelweni. Abanye bakholelwa ukuthi ukufa abantu bayafa bahlale emsamo bagade imindeni yabo njalo njalo. Manje-ke ngifuna-ke namhlanje ukucacisa ukuthi thina uShembe wasifundisani njengamaNazaretha ukuthi ukufa kuthini. Lokhu kususwa ukuthi amakholwa ikakhulukazi enkolo yobuKristu kunokukhuluma kokuthi abafile bamadimoni. Nakube ngazi ukuthi amaKristu awasho ukuthi bonke abafile bamadimoni, kodwa ayasho ukuthi phakathi kwabafileyo khona amadimoni. Bayakuchaza ngendlela abakuchaza ngayo. Bese abantu bebuza ngencwadi kaMateyu 17 la kuthiwa khona uJesu wakhuphukela entabeni nabafundi bakhe uPetro noJohane. Bathi uma befika entabeni base bebona uMosi no-Elijah baba noJesu. Manje abantu bathi uma ngabe kuwukuthi abantu abafile bamadimoni, ngabe no-Elijah noMosi bamadimoni yini njengoba babonakala benoJesu. Manje ngiyafisa ukuthi mhlampe-ke siyixoxe le ndaba ukuze sazi ukuthi ebuNazaretheni sithini ngale nsumansumane. Okokuqala nje amaNazaretha azi ukuthi afundisa ukuthi umuntu mefa uyavuka. Emva komngcwabo wakhe uyahamba aye la ebesebenzela khona, shuthi aye kwehlulelweni. Uma umuntu efa sengcwatshiwe uqala indlela eya ezulwini la azofike khona ahlulelwe phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Asikholelwa ukuthi umuntu uyafa ahlale ethuneni alinde ukubuya kaJesu. Sikholelwa ukuthi umuntu uyafa, umphefumulo wakhe kodwa awufi. Kufa inyama ingcwatshwe, kuphume umphefumulo uqale indlela eya la wavela khona phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu.
mefika phambi kwaNkulunkulu ngesikhathi sakhe nge-10 yakhe singazi ukuthi engenasiqiniseko ukuthi i-10 ifike emva kwesikhathi esingakanani ukuthi nawe kuhambe uyoyiphendulela. Uma ngabe enze kahle njengoba kubhaliwe encwadini kaLuka, Luka 20, ithi iqala lapha kuvesi 35. La uJesu khona athi khona abenze kahle noma abafanelwe ukuba sembusweni wezulu. Laba benze kahle ezulwini baba njengezingelosi. Okuwukuthi uma ngabe uhambe kahle emhlabeni, wathi uma ufika phambi kwehlulelwa waya eparadesi, uba njengengelosi ezulwini. Siyakholelwa lokho. Okuwukuthi umuntu mefa nje uya la eyolindela khona ukwehlulela, kodwa hhayi ethuneni. Lokhu kususelwa ekuthenini uJesu wathi kumele ngesiphambanweni namadoda amabili, uJesu ngowesithathu. Kwaba khona iselelesi esithola umusa kuJesu. Wayesethi uJesu kuwena, namhlanje ngizoba nawe eparadesi. Okwakusho ukuthi lo muntu lo umphefumulo wakhe, inyama yakhe izongena ethuneni, kodwa umphefumulo wakhe uzohamba noJesu uye eparadesi njengoba bekufanele babekelwe ukufa bobabili. Uhamba noJesu baye eparadesi. Nakuba-ke sizwa ukuthi uJesu-ke shuthi akayanga eparadesi lapho wavuka, kodwa isethembiso asinika isiboshwa ukuthi uzoba naso eparadise ngalolo suku. Okuwukuthi asihlalanga ethuneni salinda ukuthi kuze kubuye uJesu, njengalokhane kusho abanye beyinkolo. So uma ngabe umuntu esefile-ke waya ekwehlulelweni, kukhona abantu abehlulelwa abatholakala ukuthi abenzanga kahle emhlabeni, abayenzanga intando kaNkulunkulu. Ithi incwadi yesambulo 20, ndiqala lapho kuvesi 12, uthi uJohane wabona isihlalo sakwehlulelwa, wabona kufundwa iy'ncwadi zemisebenzi yabantu abayenzileyo emhlabeni. Shuthi umuntu wehlulelwa ngakwenziweyo emhlabeni nokubhaliwe encwadini yakhe yokuphila. Futhi uJohane abafunyanwa bengabhalwanga encwadini yokuphila baphoswa echibini lomlilo, okuwukufa kwesibili. Lokho kusho ukuthi abantu ekwehlulelweni khona behlulelwa bangaya eparadesi kodwa baya ekulahlweni. Lokho kulahlwa okuwukuphoswa echibini lomlilo, okuwukufa kwesibili. Okucaca ukuthi labo bantu abaya ekulahlweni baya emlilweni. Ngokwesikholwa-ke in simple terms-ke kuthiwa umlilo usesihogweni sesihogweni. Futhi baya esihogweni labo bantu balahlwa. Amakholwa-ke ethi isihogo esikaSathane. Umnikazi njengoba uNkulunkulu kuwumnikazi wezulu, isihogo umnikazi waso uSathane. Siyazi ukuthi uSathane ngesikhathi elahlwa ezulwini ephoswa emhlabeni, waphuma nezingelosi zakhe ezazi-loyal kuye, ezabe sey'nikwa amagama kwathiwa lezo y'ngelosi zingamadimoni.
Njengoba uNkulunkulu uJesu ezulwini ethi abenze kahle baba njengezingelosi, okusho ukuthi abenze kabi esogweni baba njengamadimoni. Ezulwini banjengezingelosi, emhlabeni noma esihogweni banjengamadimoni abenze kabi. Umehluko-ke ulapho, njengoba amaKristu ethi abafile amadimoni, kuye kube ukuthi-ke akuchazeki ukuthi abafile basebeye ekulahlweni babe sebeba amadimoni noma baba njengamadimoni. Uma kuwukuthi sothatha ukuthi ezulwini baba njengezingelosi, emhlabeni baba njengamadimoni. Ibona-ke laba esithi bayimimoya emibi emhlabeni. Phambilini kwakuba ney'poki. Kwazeke nje ukuthi uma uhamba uphethe inyama enegazi noma inyama ebomvu ebusuku, awuzukufika naye ekhaya ngoba uzophucwa zipoki. Kwakuyini iy'poki? Kwakuyilabo bantu abalahliwe baphoswe emlilweni, yingakho babevutha ngoba bephoswe emlilweni. Ngokwazi kwethu-ke amadimoni akhonze ukudla igazi. Yingakho kwakuthiwa uma uhamba nenyama ebomvu uzophucwa zipoki, ngoba iy'poki ziyimoya yamadimoni afuna igazi. Manje-ke kufike kube lapho-ke ekuthenini-ke thina abantu bomhlaba sikwazi kanjani ukuhlukanisa ukuthi lo muntu wethu waya eparadesi wafike waba njengengelosi, noma lo muntu wethu waya esihogweni noma ekulahlweni wafika waba njengedimoni. Yingakho incwadi kaJohane mangaphosisi, uJohane umphostoli Johane, hhayi umvangeli Johane. Lapha athi khona hlolisisani imimoya. Kufanele nikwazi ukuhlolisisa imimoya, nikwazi ukuhlukanisa phakathi komoya kaNkulunkulu nomoya kaSathane. Kufanele wazi izinto uNkulunkulu athi umuntu oyikholwa akazenzi, wazi izinto eziwumsebenzi womubi. Lokhu uyokwenza ukuthi uma ngabe mhlampe ekulaleni kwakho noma ngabe uyaphupha, uphupha ubona umuntu wakini omaziyo eze kahle kuwe, ezokhuluma kuwe ngezindaba ezinhle, futhi kufanele wazi lowo muntu lowo ezulwini waba njengengelosi. Mefika ekuxwayisa ngengozi ozongena kuyona, efike ekuxwayisa mhlampe kufike kuyalela la kufanele uye khona ukuze uthole umsebenzi, noma efike ekunika into enhle mhlawumbe ubuyithandazela, futhi kufanele wazi ukuthi lowo muntu wakini okusho ukuthi useparadesi ngoba uze ngobuhle. Kodwa uma kufika umuntu wakini efike ethi ulambile, efike ethi uyagodola, efike ethi ufuna ukudla nani nani, konke lezi zinto abay'khulumayo, ngokwazi lowo muntu wakini usekulahlweni. UShembe-ke wathi la bantu abanjalo asobacelela into ethelelo kuNkulunkulu ngokuthi sibenzele iminikelo. Sibenzele iminikelo, kungaba iminikelo yey'bani noma iminikelo nje yokuthi bathethelelwe izono zabo ukuze baphume ekulahlweni baye eparadesi. Lokho kuwukuhlola imimoya. Kungathi wonke umoya owubonayo nje umuntu ongasekho ubuse wathi lowo moya uwumoya kaSathane.
noma umoya wedimoni. Yingakho-ke ngithi mina uJesu wayephethe umyalo kaNkulunkulu. uJesu wayephethe ivangeli likaNkulunkulu. Ukubonana kwakhe noMosi noJohane, not uJohane, u-Elijah sebafa. Abakwazi-ke uMosi noJohane ukuthi bangaba yidimoni babehlangene noJesu, ngoba uJesu wayengcwele, idimoni alizwani nobungcwele. So-ke izinto ey'mbili ezahlukene lezo. Ngizama ukuthi-ke ngokwabantu, ikakhulu bakwaZulu, bazi ukuthi idlozi umuntu wakithi osafa. Idlozi nje bazi ukuthi umuntu osafa is an ancestor ngesingisi. Futhi umuntu omdala osashona. Bese kuthi phakathi kwamadlozi bethi khona idlozi elibi, owuthi umuntu osafa kodwa owumoya omubi, okusho ukuthi ngesikholwa uyilento okuthiwa idimoni. Ngoba idimoni liyachitha, liyahlaphaza, liyabulala, kanti ingelosi inomusa, iyanakekela. Yingakho bethi umoya omubi, ngoba uwumoya oza nobubi egcekeni. Yilapho kuba idimoni khona. So-ke awukwazi-ke ukuthi ungathi ufanisa uJohane uMosi no-Elijah ubusuthi shuthi nabo babe amadimoni, bebe benoJesu lo esithi uyindodana kaNkulunkulu. Izinto ey'mbili ezahlukene lezo ey'ngafani, awukwazi nje ukuqhathanisa lezo zinto. So-ke kufanele thina bantu sazi ukuthi akuwo wonke umuntu ofile ophenduka abe muhle, noma-ke sithi ngesintu oba yidlozi. Nakube igama elithi idlozi li-controversial, ngoba lineyincazelo ey'ningi uma uzizwa kubantu. Kodwa ngikhuluma in a literal sense yabantu. Owukuthi wonke umuntu ofayo asingasho ukuthi akufanele sithi uyidlozi elihle. Kodwa kufuneka sazi ukuthi uwumuntu obesebenzela kuphi. Yingakho kulabo bantu abahlabayo abenza impepho kuthiwa uma ushisa impepho ungabizi noma ubani ngamagama, ngoba ubazi baphi. Ngoba uzobiza umuntu kanti umoya omubi, ebese efika ekonela lento okhuluma ngayo, ngoba umazi ukuthi uphi. So engizama ukucacisa-ke la ukuthi thina njengamaNazaretha safundiswa ukuthi umuntu uma efa, efe esekukholweni, efe umntwana kaNkulunkulu. Uma kukhona izono anazo angase zimvimbe ezulwini, uyabuya eze ey'hlobeni zakhe. Hhayi ukuthi azocetha ahlatshelwe, kodwa ezocela ukuthi ayocelela intethelelo, noma ngabe uyokwenzelwa iminikelo kuShembe, noma uyokwenzelwa intethelelo nomuntu ahambe emhlabeni engezwene naye, ngesono sakhe nje anaso. Kuthiwa ngapha eSouth Coast khona indoda yakwaCele yayiwumNazaretha ngesikhathi sikababamkhulu. Imthanda uShembe, kodwa esingenelwa isifo sokuthanda amantombazane. Ithe mayingenelwa isifo sokuthanda amantombazane yayisincipha esontweni. Yangabe isa esontweni ilibele lamantombazane.
Ithi inkosi ilanga yake yahlangana nayo le ndoda edrobheni eThekwini. Wambuza ukuthi, hawu usashonaphi na? Ngithi wena osifundisa ukuhlabelela, wenza lokhuya nalokhuya nalokhuya. Yathi le nsizwa, hhayi nkosana, Shembe ngiyamthanda, namaNazaretha ngiyawathanda, kodwa kukhona okusangibambile. Ngamafuphi sikhona isono esangibambile engingafisi ukungcolisa ngaso amaNazaretha. Hhayi, le ndoda le kwahamba isikhathi yalimala yagwazwa, yashona. Yashona le ndoda isekukho lokho okubambeka kwayo. Ithe isuka yayibuya iza kumhlobo wayo, angazi noma u-anti wayo noma yini, kodwa esihlotsheni sayo. Yafike yathi yathuma lesi sihlobo isithuma kumkakhe ukuthi akahambe afike atshele umkakhe ukuthi akahambe ayomcelela intethelo lokushemba. Akadayise noma inkukhu egcekeni ukuze athole imali yokuyomenzela umnikelo wokumcelela intethelo lokushembe, nokuthi amvalele inxeba ngoba yena usendaweni enhle kodwa manje uyopha. La bantu anabo la bamanono, manje njalo uhlale esisula leli gazi elingcolisa laba bantu. Nangempela uhambe ufike umbiko unkosikazi, unkosikazi enze athathe idayise inkukhu bese yakushembe eyomcelela intethelelo ubaba wasekhaya. Kuthiwa-ke wathi uma esebuya lo nkosikazi naye wabuya futhi lo muntu kulesi sihlobo sakhe wazobonga ukuthi akabongelwe ukuthi igazi ebelivuza kuyena selinqamukile, ushembe seliqedile. So engisho ukuthi akabuyanga lo muntu wathi akahlatshelwe imbuzi avalwe inxeba, kodwa wabuya wathi akenzelwe iminikelo wokuyocelela intethelelo ukuze akwazi ukungena kwabangcwele, ngoba wahamba ehlubukile ehlutshulwe abantu besifazane. So lowo muntu wayengeyilo idimoni, kodwa wayewumuntu ovimbekile isono esithile esakhe asenzile, engathi uma esicela intethelo sithethelelwe angene kwabangcwele. Ngoba ekukholweni sinenkolelo yokuthi khona izono ezinentethelelo, khona izono ezingenayo intethelelo. IBhayibheli lisho njalo. Khona izono la kuthiwa umuntu osenzile akabulawe, igazi lakhe ngeke libuzwe kwabambulaleyo. Bese kuba khona okuthiwa bayanqunywa kwabakubo, okuwukuthi bayasuspendwa ekubandakanyeni nabangcwele till such time baze bahlanjululwe babuyele ebungcweleni. Ukumiswa, suspension, nokubulawa ukhandwe ngamatshe is two different things. Fana nala emhlabeni nje ngoba kuney'gwebo sokuthi uzogwetshwa u-5 years noma uzogwetshwa intambo. Uma kuthi uzogwetshwa intambo wenza isono esingenayo intethelelo. Uma ugwetshwa u-5 years wenza isono ozothethelelwa ngaso uma kuphela u-5 years. Kunjalo nasekukholweni, nasekuphileni emva kokufa. Kunezono ezingenayo intethelelo ohamba uyophoswa echibini lomlilo, uphenduke ube isipoki, uphenduke ube idimoni. Yilabo-ke abafika-ke bezofuna inkomo bethi bayagodola, balambile yonke lento eshoyo ngoba basekulahlweni. Kanti laba abase-paradise bona uma befika ekhaya benesono bacelele intethelelo noma balethe izinto ezinhle uma ngabe bese-paradise,
kodwa uma yona engesona esidinga intethelelo esinentethelelo uyocela ukuthi ayocela intethelelo enze lo mnikelo. So-ke ilokho thina esakufundiswa uShembe. Akasifundisanga ukuthi abafile bethu bamadimoni, futhi akasifundisanga ukuthi bonke bayizingelosi. Siyazi ukuthi khona ababi abayimoya emibi, siyazi ukuthi khona abayizingelosi, kufanele siba-treat-e ngokunjalo, ngoba nabo laba babe singabazi ukuthi bafuna sihlale njalo sibacelela intethelelo uNkulunkulu, hleze uNkulunkulu azagcine bezwela abathethelele, noma babenze isono uNkulunkulu athi asinayo intethelelo. So ilokho bengifisa ukuthi ngikudlulise maqondana nempilo emva kokufa, njengalokhu abantu bethi kanti abantu abamnyama kuphela noma bathi ngokweBhayibheli njengoba kuthiwa kunamadimoni, abantu abafile bamadimoni. Kwenzeka uma kunjani? Kwenzeka uma kuwukuthi wafa ungayenzi intando kaNkulunkulu, futhi unamacala ngokweBhayibheli athi umuntu akakhandwe ngamatshe abulawe. Lapho kuyoba ingelosi kaSathane eyidimoni. Kodwa uma ngabe uthola intethelelo le eyatholwa yisoni isilenge emthini, kwathi wena soba nawe eparadise, lowo muntu lowo uba ingelosi alethe izinto ezinhle njengathunywa uNkulunkulu emndenini wakhe. Siyakuphika-ke thina ukuthi abantu basahleli balindile emathuneni, ngoba nakho siyakhuluma ukuthi uJesu wathi namuhla ngizoba nawe eparadise. Akwazi ukuthi-ke eparadise kusenalowo muntu kuphela olinde ethi uyohlulelwa ngelanga ahlulelwa ngalo. So-ke kucaca ukuthi wonke umuntu mefa uya la eyohlulelwa khona ukuze aye la ayisebenzela khona. Inkosi ibusise enekuzwile.